ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa. Ningizimu Africa worldwide mhlaba wonke jikelele sanibonani molweni Tumelanga Ponjoti Matekwane de Masheroni yenda namhlanje sisendaweni yase Newcastle sisiya Viva TV1 la khona esizozwa kabanzi sizibonele thina mathupha bese sidlulisela kuwena lapho ngasekhaya konke okwenzeka la osizweni ke isendaweni yase Newcastle lapho khona udokotela uDr Mngcwabo Yahlehla alontsha khona umpheme wokuphephela kwabantu abaningi abafisa ukuthi bebe nekhwapha nabo abazosifihla kulo bekhosele ngaphansi kwalo ulontsha ki NGO ekuyinhlangano engenza inzuzo ezobilekelela umphakathi uzobe gqugquzela ke abantu kakhulu ukuthi ababe nayo i-membership card yakhe le akwazi ukuhlakulisa loya naloya muzi osuthe wavelelwa isiga noma wavelelwa isimo ngizokhumbula ku Dr Mngcwabo Yahlehla ukuthi unomasingcwabisane wakhe ngizokhumbula futhi ukuthi uDr Mngcwabo Yahlehla ungudokotela usomabhizinisi emabhizinisini ahlukahlukene namhlanje kuningi singase sikutholela ngaphakathi singase sithole isho nanokuthi amandla omgodi ngempela yini erokhe kangaka ngoba yenye ama product akhe leyo ke esezingeni eliphezulu khumbula uDr Mngcwabo Yahlehla useNewcastle ema4 osizweni wena kwakho ukuthi namhlanje ube kanye nathi kule ngxoxo enizoyibuka emva kwale nkulumo yami khumbula sise osizweni community hall loyo naloyo office ukuthi abe ingxenye yale NGO you must make sure ukuthi you subscribe on Viva TV1 also listen uthole more information about lento eyenzakala njengalesi sikhathi samanje peace bye bye. Siya Viva TV1 elamigama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo sikubingelela ke kumabona kude wakho owuthandayo nohlezi unentokomalo uma uthe wawubuka ngishilo ke kuona ngathi sila endaweni yase Newcastle osizweni ilona holo ke likhulu leli athe uDr Mngcwabo Yahlehla abantu abahlangane bebe emhlathi eyazanayo mawami asikubingelele sikwamukele la sikhona njengalesi sikhathi kusiya Viva TV1 bese sikuphi ithuba lokuthi ubingelela abantu bese uyichaza futhi wena ukuthi ubani wakabani. Sanibonani bantu bami ngumama uThandi Duma mina osizweni Yes ngilapha emhlanganweni namhlanje okuzovulwa umhlangano kaBaba uDlamini uBaba uDlamini osiza ngendlela esimanga silapha njena ngoba sifuna ukusizakala kuningi esikubonile ngaye esiza abantu siyakuzwa siyakubona futhi okuhle kakhulu akwenzayo namhlanje uzolekelela abantu uzosiza abantu abaxakekile mangabe bevelelwe izifo ingakho silapha nje namhlanje ukuthi sifuna ukusizakala uma kuqhamuka umuntu osiza kanjena siyajabula ngoba sihluphekile singabantu sifuna usizo esikhathini mawufikela ukuthi ufikela ukufa ufikela yini makufika ukufa kufika nje ungazelele lutho kufaka ehlazweni uvele nasehlazweni ubonakale unqono kodwa namhlanje uBaba uDlamini uzosenza imbumba ukuthi asiphume kulo nhlupheko sisizakale ingakho nami ngumama uDuma ngilapha njena ngoba ngifuna ukusizakala ngesinye isikhathi singasali bafowethu uma eqhamuka onosizo abathunyelwa uBaba uNkulunkulu ukuthi bazosisiza ngoba siyasidinga ukusizwa singumphakathi ngoba kwesinye isikhathi sakhala singezwakali ukuthi siyakhala kodwa makuqhamuka abanye abasiza njengoba uDlamini siyasizakala awasazi ukuthi singathini siyabonga kakhulu mawami ngifisa ukubuza umbuzo wokugcina othi mhlambe njengoba ziwa la ngaphakathi ehholo ngale kokuthi niyazi ukuthi kuyinhlanganiso la kuzolontshwa khona iNGO yokwazi ukulekelela imiphakathi ngaphansi komndeni waDokotela uDlamini uDr Mngcwabo Yahlehla
la ngaphakathi angakezwa becula umculo wokhola ngakezwa becula umculo wezangoma kodwa nina njengomama sebekhulile kungani ningayicwasi inyanga why ningasho ukuthi hawu ayinto lenyanga phakathi asingeni nje thina siyisaba kabi le Dlamini why ningayisabi asikwazi ukumcwasa ngoba eBhayibhelini kukhona ukuthi kukhona ababesiza abaprofeti abazosiza ukuthi basiprofeti ingakho noma sikholwa singabaxwayi ngoba bathunyelwa ubaba uNkulunkulu ukuthi bazosiza emphakathini ngeke futhi nabo bazenzele nabe baphiwe lokho abaphiwe khona funeka sibamukele singabaqwasi thina esikholwayo ngoba sithi sakholwa bese sibaxwaya kanti bazosisiza futhi ungaqhuquzela uthini kumuntu omusha nakumuntu wesifazane obengakezwa ngale ndaba enkulu ukuthi kune membership ka Dr Mngcwabo Yahlehla ezobe ilekelela kakhulu ekuthenini bonke abayibandakanye ngaphansi kwayo kungabi ukuthi nje kuthiwa hayi ulele lapha ya udidilizila akho umuntu ongamnakekela noma kuthiwa hayi kunokuthile okushodayo noma kunokuthile ongasalungile kufihlweni kwakhe ngaphandle kokufihlwa kuphela siyazi ukuthi isho kuthiwa ngabe nje akekho oshonile ngoba akuyonto ayigqugquzela ukuthi kufa abantu ugqugquzela ukuthi abantu bephile uswela imali yokuyolanda amaphilisi uswela ini naye kwazi ukulekelela kuleso simo ungamgqugquzela uthini ke umuntu wesifazane osekhaya othena hayi lento yabantu abathile omamduba okuyibona umama abatsetsile thina nje hayi hlamba sifuneki lapha yana ngoba sinazi ikhiphe ezinhle njengalezi igqoko amacici ngibuka nje indlela oyiyona uyileyo nto so umunye umuntu uyazibandlulula manje ukuthi hayi khulunywa ngonozibani lapha hayi ngathi ungamgqugquzela uthini musha futhi umuntu wesifazane umuntu omusha ngamgqugquzela lapha ukuthi akakhuthale akasondele uma ubaba Dlamini esondeza umuntu omusha akasondele ngoba sibona abantu abasha bengene enkingeni bangene ophuzweni bangene edakamizweni thina ake ngibeke nje noma ngingakhulumela inhlangano kodwa thina siziphikelele siyinhlangano yethu sisizakale kakhulu khona abantwana ade benenkinga kakhulu behluphekile bengene ophuzweni bathi mabengene ophuzweni bengakwazi nokuthengela abantwana babo amanapukeni bathathe yona le mali ehola abantwana bawuthenga uphuzo kodwa sinele sahlangana nalo baba Dlamini sathola usizo batholakala nokusizakala bona labantwana laba ade bedla idakamuzwa bengathengela abantwana okufanele babathengele basizakala labo bantwana esabahlanganisa nobaba Dlamini basizakala labo bantwana babuya futhi bazositshela ukuthi sisizakele sesiphumile futhi kulezi dakamuzwa sesenza kahle ngemali esinika uhulumeni ukuthi sithengele abantwana ukudla sithengele abantwana bethu okugqoka ingakho ngithi abantu abasha abasondele kakhulu baso futhi lo baba lo owenze lento akasisisilwana akasabeli umuntu ofana nathi okhuluma naye ezwe ngomlomo alalele ngezindlebe bese uma unesikhalo abese yakusiza futhi Shuthi ngamazwi ngasho ukuthi uyabagqugquzela kakhulu abantu ukuthi abasukume bezolalela ukuthi kukhulunywa ngani la kwenziwani isho ongasafikanga namhlanje mayibona lo mbukiso bhanyabhanya akayithinti inombolo zika Dr Dlamini uMngcwabo Yahlehla ukuthi hayi ngizwile kuthiwa and kunomama othe wakuchaza kahle ngabe uyilento ayishoyo yini ngiyagqugquzela lokho ukuthi noma bengekho lapha bayithathe le inombolo zika baba Dlamini bamthinte uyakhuluma naye akuphendule uzozizwa izindaba ezimnandi uzokuthola ukusizakala futhi nawe uqobo lwakho noma ngabe uyalinga kuthi komunye umbhalo obhala uthi akungilinge nje uzobona kuzokwenzakalani akulingeke nje uthi ulinga ngoba kuningi ukukhuluma akulinge nje ubone ukuthi awuzukusizakala yini ekusizakaleni kwakho ungasafikanga wena qobo lwakho kule nhlangano namhlanje esihlangene lapha ukuthi sizozwa ukuthi uthini ubaba wethu uDlamini sibonga ukukhuluma wami uNkulunkulu akakubusise siyabonga ngethu ngiyabonga kakhulu thank you baba siyabonga sanibonani nonke eholweni sanibonani nonke emakhaya sanibonani nonke phesheya kwezilwandle babu Dlamini lapho England ngiyabingelela kakhulu kade ngishilo ukuthi ngalesikhathi ngizobe sengikhona
yimi lona ngizocela ukuthi noma kanjani sithintane mangabe ngiqeda. Sanibonani nani eNewcastle. Sanibonani nonke eNewcastle. Sanibonani nonke nama opposition azonda uDlamini. Sanibonani nama opposition azonda ukuthi uDlamini uzonda inhlupheko. Awubakhona ngempela. Ngokungachithike isikhathi bafowethu ngizobingelela nje amakhansela kusiyami akhona esinawo ngaphakathi ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukuhlonipha ngithi baphathi bezwe nabo bonke nabangekho nje ngala ngaphambili ngithi nabo ngiphakamisa izandla bese ngiphinde ngibingelela kakhulu bafowethu umsakazo wethu oholwa usisi wethu usisi Masha events ukuthi ngiyabonga kakhulu nje ekutheni ungenzele noma ungilekelele kule campaign yokuthi kuphumelele. Why ngibonga kakhulu kwi-NCR kuqala ngithi mangabe ngikhuluma ngithi ngiyakuzonda mina ukuduma ngaphandle njengegenerator. Ngithanda ukuduma la ekhaya noma ngithanda ukuduma endlini ngalo ukuthi ngidume ngaphandle. Manje ke iNCR idlale nje enkulu indima ekutheni ingilekelele kuleyo party leyo. Ngiyabonga kakhulu sisi Masha nabasakazi especially uMagembe. Ngiyabonga kodwa sisi Masha uyazi lento ngizoyisho ngoba khona nomphakathi uzongilekelela. Angazi bese ngenza kanjani uMagembe unopete kakhulu. Ugobe nje kakhulu nezikhulu engihlale ngihamba nazo asikho esithi sikwazi ukuqondisa amathamba agobile ngoba ukuba nencegela bengingakayinaki incegela kodwa nje siyabonga kakhulu okukhulu nokuyikho bafowethu nengithe ngicela ukuzokwenza nokuzokwethula namhlanje uMC Polobas useye wachaza kaningi nami ngeke ngabona ukuthi kungifanele ukuthi akwengizoyikhulumela noma akwengizenzele ngesimanga esithi lokuzwa omana sikutshele kuyahlupha. Ngiyathemba ukuthi sonke sikufuni noma sikuthanda omana sikutshela ubani lo dokotela uMncwabi yahlehla former deputy mayor lokhu ngizokusho nje ngingananazi ihholo lelesikulo kade sebethe bangicisha kamasipala ngoba bethi ngiyivukela mbuso uzamile ke abantu abangisizayo bazamile ukungilekelela ukuthi aliphethe ngilitholile nekhansela ke la khona la ehodini ligcine liduka ukuthi lingiphe nje incwadi letholakala mahala ukuthi ngigrantwe ihholo nalo kodwa ngiyabonga ngoba ligcine selibuya lithi liyaxolisa kade libanjwe inhlangano sonke ke siyabambeka. Babudladla la okhona Nkosi yami ngiyabonga ukuthi ubuyile nje kimi uNkulunkulu akubusise. Lokhu engidlulela ini bafowethu ukuthi ebuholi bonke obukhona la I'm not against umasipala. I'm not against umasipala and ngizwe kuthiwa la ehodini kuzoba ba election. Kade sekuthiwa ngicishwa ke ihholo ngoba ngikhampeyinela ukuba yikhansela. Cha akusinjalo ngitshela nje izwe lonke liyabuka naphesheya kwelwandle bayibuka lento angikhampeyineli ukuba ikhansela bengingakakhampeyineli mhlawumbe sekuyongifica nje endleleni ngoba phela masithandaza kuba kuningi kuyenzeka. Akithi siyazwana masithandaza kuba kuningi kuyenzeka. Bese ngiphinde ngibonge abefundisi engikhonza nabo baholi ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngithi kini ngiyaxolisa ukuthi namhlanje ningabi khona esontweni nibe la engikhona ngesikhathi sesonto. Ningixolele kakhulu nakubazalwane futhi esibakhonzisayo ningixolisele kakhulu ukuthi ningabi khona singabi khona enkonzweni wasihlale sikushumayela ukuthi njalo ngesonto abazalwane ababe sesontweni. Bese ngithi bazalwane besibusiso ngiyabona yini bazalwane besibusiso ukuthi masithi njalo hlalani esontweni ukulova kuzala ini ukuba sesontweni futhi kuzala ini. Ngicela ukuthi namhlanje abazalwane nomzalwane webandla akuhlukanise lokho ahambe nakho ukuthi kusho ukuthi mangilova ngilengela eweni. Siyazwana abazalwane besibusiso kuphela.
Siyazwana ngithi. Amen. Bese ngithi ekugcineni ngizobonga nje abafowethu abangisizile naba la eceleni kwami abathathu. Njengoba babona bahlele eceleni kaMama uFormer Mayor bona nje bobathathu. Bangenzele okukhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukushiya nje imisebenzi yenu. Bese ngiphinde ngibonge ubaba uMsimangu. Ubaba uMsimangu ngizocela unichazela ngaye bafowethu la eNewcastle. Namakhansela wonke akhona. Kunemzimba ewu5 njengoba kade eseshilo yena baba uMsimangu engigcine ngiyifihli. Omunye umuntu ufika join ekseni. Into abayenzayo ufike abone ukuthi lo wasekhaya usegula kakhulu mapholoba. Abize ambulance athi ayimthathe. Bese ethi ayihambani naye mina ngisaka kwaDlamini. Sekuyaphambana ambulance ibheke esibhedlele omunye uze ekhaya. Mayifika lapha ekhaya cha ngiyabhalisa nami joina lo mndeni lo. Kuzothi nje kungekudala bese uzokuthi umbonakala usuvelile. Ngokwazi ukuthi nami ngiphethwe obaba Mposule engibahloniphayo abathi ihlazo nechilo bayalesaba. Bafuna ukuthi konke ngikwenza ngihambe kahle. Bese ngicela nangi baba uMsimangu hamba ungithathele umzimba uyowubeka emakhazini. Ufike ungawubuzi lutho luyamndeni. Yimi nje ngithethatha umzimba abufaka emakhazini. Awenzele lokho ngenkulu inhlonipho. Umzimba futhi usuke ukuphephile ngalendlela edithi uSathane. Njoba ningibona ke ngiqevuza nje kangaka angikwazi kwakwazi amakhaza kaMsimangu. Kodwa ngiyazi ukuthi yena unawo amakhaza. Angazi noma sisazwana yini. Angiwazi ngisho ukwazi kodwa yena ngiyazi ukuthi akhona nezimoto zakhona zikhona. Bese ngidlula kuye ubaba uMsimangu ngiphinde ngibonge ubaba uKhumalo okhona kulo lonke idorobha. Ubaba uKhumalo naye ongisiza kakhulu ngokuthi idorobha nedorobha la ekunenhlekelele khona umzimba futhi ugcineke ngendlela ephephile. Ngoba alikho idorobha la esengasekho khona mina. Angazi noma ngiyazwakala kuleyo party noma kuleyo ndlela. Alikho idorobha la esengasekho khona. Indawo zonke ngesonto eliphelile nje besise eDanaton under iLimpopo. Limpopo ngesonto eliphelile. Siyofihla nje umuntu esingamazi sasibuzana nokubuzana ubani nalo. Ubani kambe yena lona ukanjani siphinde sizwe nayi iprogram ukuthi sizobuka ukuthi ngaphela iprogram ayibhalwa manga. Yasisiza kakhulu. Ngesonto eliphelile nje Limpopo ngihamba zonke indawo. Why ngihamba zonke indawo? Yingoba ngizonda inhlupheko bafowethu. Angathi siyazwana bafowethu. Lo moya ke ukuzonda inhlupheko wangifikela kaningi bengisakhula. Njengamanje nje umfino umama lo engihlala naye uyazi angimudli nangengozi. Bangixolele inkosi yami abasebenzi bezempilo lapha neminyango. Angiwudla umfino angisawuthandi nje ngawudla kaningi. Uthi uyafika ekhaya akukho okunye ongakwenza ngaphandle kwawo yiwo nophuthu kuphela. Wazoza gcina usungiphuma. Wangiphuma nje namazambane bangixolele futhi abanawo endlini. Nako kungiphuma phumile nje. Ngiboneke umama lapha nekwenzile kufake nokunye okubovu. Kodwa uthola nje anginazungu ngiyangisaba ukumtshela kodwa ngoba ukhona usezokwazi ukuthi cha azama ukunciphisa isandla lapha nangakhiphi kakhulu ikhono ngoba hayibuhlelwa nanginabo namazambane. Kungakho ke namhlanje ngithe ngizonda inhlupheko. Ngifuna ukuthi ke ukuzonda kwami inhlupheko kungilethele uVodacom. Futhi nawo cishe bakhona eduza bakhona bangibukela njengoba ngikhuluma nje Buthemba Buthachi bakuthanje kwayo cishe niyangibukela ngiyazi ukuthi ninami njengamanje. Ingakho bagcine baze basondela kimi bathi no Dlamini asibe nawe asikujoyine kulomndeni wakho onawo ekutheni uzonda inhlupheko ufuna ukusiza abantu. Ngathi ke mina njengoba Vodacom nisondela kimi nizongilekelela ngani. Bathi Dlamini asikuphe nawo ama-SIM card. Wonke umuntu othi ufuna ukuhlala ngokuphepha nomuntu othi ufuna ukusinda akathathe i-SIM card yakho ayisebenzise. Le SIM card eyakwa Vodacom, le SIM card ngeyakwa Vodacom. Mawusebenzisa any network ngaphandle kuka Vodacom unayo access yokuthi uyisebenzise. You can port your number to my Vodacom, to my network.
mhlawumbe usebenzisa u-083 noma u-073 noma enye i-network engesiyo Vodacom, ungayiphotha inamba yakho ubuye nayo kule sim card ozobe uyinikezwe yini. Mangabe bekrikhela le sim card kufuna ukuthi ube ne-ID, mawuniba ne-ID bakrikhele ikube eyakho le sim card. Noma ke futhi mawungathanda ukuyisebenzisa ungayipha nje ingane ekhaya, kodwa ingane lo uhlala uyifakela noma u-60 ngenyanga ukuze izoba active ngendlela efanele sim card yakho. Makuthiwa ke kuvela umshophi siclaima kanjani? Mawufika nje lapha lapha kwaDlamini uzojoyina bakutshela bakunikeze konke. Ngiyasaba nje ukumemeza ukuthi ke siclaima kanjani ngoba othasi baningi ngiyalandelwa kabuhlungu othasi ukuthi awusethe bese befuna ukuvela eceleni kwecathulo, awusethe usefuna ukuvela eceleni kwecathulo. Kodwa mangabe uyithola isim card yami lo sisi lo ozobegrikela ekunikeza isim card yami uzokuthetha hayi uclaima kanje nakanje ngenhlanhla enkulu naphesha kwelwandle. Ubabudamini lapha babudamini lapho phesha kwelwandle mfowethu amawe ukuthi uyabhizi uyangirecruitela. Ngiphinde ngibe nomunye umama mam deputy mayor babhizi bangenzela ivisa ngiyahamba nje ngiyeza mama ushilo ukuthi ngingaqali ngisimemeze isibongo sakho ngajabuliswa amakhamera uyavela bonakala abantu bejabuliswa amakhamera. Ivisa iyalunga nakhona maduzane kuzokwenzeka okuhle nangale nangaphesheya naseSwazini. Siyabonga kakhulu also abantu ababuye eSwazini abalapha njengamanje emafemini. Ngiyafisa ukuthi nihlale noseke kakhulu i-radio yethu NNCR nazi ukuthi niphephile mangabe niphansi kwayo. Noma ngabe kuthiwa monakalo muni onivelelayo ngikhona nabafowethu bonke naba obaba uMsimango awukho nje umzimba kuzothiwa nje usuduvile akwenzeki okuhle namaphepha futhi bangisiza kodwa ke into abangakwazi ukuyenza ama-passport kuphela. I-passport nje nazi ukuthi cha isagxotshwa khona Home Affairs. Amaphepha engikhuluma ngawo awukuremove kuphela umzimba kuphela. Niphephile elisuthu niphephe kakhulu. Ukhaya Ngwanaka okay sizokhuluma bekithi nizongizwa bafowethu la eNewcastle ngimube eSuthwini ngiyingozi kade ngizobatshela kodwa ka awutho ngiyeke manje obaseza. Ngifisa ukuthi sesengcina bafowethu uma Gembe njengoba ebeke osihlalo la phambi kwethu mangabe ufisa nawe noma mawuthanda uzoya nje kubo cishe nabo abahleli laphana emuva. Okukhulu nokukhulu mama wethu kudala kade kulilelwana ngithi niyakhumbula bafowethu. Kudala kade kulilelwana namhlanje akusenzeki. Labo sihlalo labana bayakwenza lokho and umndeni kaDlamini makuthi uvelele umonakala ufika kuqala angithi siyazwana ngithi ufika kuqala 1 2 namhlanje angeke sikubalekele lokho. Siphila ezikhathini ezibhlungu ezikhathini ezinzima kudliwa amaphilisi kudliwa lonke uhlobo lomshwanguzo. Angithi siyazwana. Endele mshwanguzo edliwa namhlanje mawungawudla ungafakanga lutho la hayi game over angifuni ukutshela amanga. Wawudla nje ungafakanga lutho la lo mshwanguzo game over. Kodwa mangabe ukhona phansi komndeni kaDokotela uDlamini noma kwe-membership kaDokotela uDlamini uyeza usho ukuthi hayi nonali inkadi hayi selithanda ukukhonza iziko selikhohlwa ukuyobamba amagundwane. Nami bese ngiphendukele emuva ethi hawu bafowethu cha ningaphathi iziseyingaka ngibe nabantu abangaka abalambile. Hayi mathe ngeke kube lesise esingaka abantu belambe kangaka. Asabeke naye ngoba avela inwaya athi cha inhlupheka sivimbe inhlupheka ngokufishane bafowethu ngiyayizonda. Uba nothi uyayizonda na inhlupheka. Uba nothi na uyayizonda inhlupheka. Siyabonga ukhona nje ufuna nokuphakamisa isandla siphakamiseke uthi uyabona ukuthi Nkosi yami ngiyacela nilungise lapha nesandla uyabona sesithi nje senzeki kahle. Ngiyacela nilungise ngale masinyane singabiza abantu bezosibuka mahhala. Lungisana.
Ngiyafisa ke babafowethu ngokuhlonipha isikhathi nokuthi kusasa siyavukela emsebenzini. Ofisayo ukuba nami nofisayo ukuthi sibe abangani sipartnership naye ngokuthi sigadane. Uzoya lapha nemuva lapha ayothi nje ngicela nami ukujoyina lo mndeni. Umndeni kaDokotela uDlamini ofika noma ngabe isiphi isikhathi. Owenza noma ngabe isiphi isikhathi ukuthi inhlupheko ayikhweshe phela. Siyazwana ngithi. Asiyazwana ngithi. Sengigcina ke angazi ukuthi kuzomeka kanjani umhlonishwa babusula no siswethu uma usisikhansela ukuthi yakwenzeke kabi phela namhlanje ilanga langesonto kusasa siyavukela semsebenzini kade ngithe abantu babazama basondeze nanamabhara eduzane ukuthi lizokwazi likuthwala ibhara likubuyisele ekhaya manje ngwanaka kwese kunje angisazi uNkulunkulu anibusise nonke nazi ukuthi niphephile nazi ukuthi niphephile ngithi wonke umuntu lana azazi ukuthi uphephile namhlanje ngiyabonga kakhulu